Hi bafowethu, niyaphila? Ni right Scott? Okay, uxoli kaMaphumulo usunguke lona ke sikuyona ke ixolisi khona la sikhuluma khona ke nabantu besifazane sikhuluma ngazo zonke inkinga thina esisuke sibhekana nazo. Ngiyazi ukuthi ke bafethu sithwele kunzima. So before ngiqhubekele phambili ke ngezinto esizobe sikhuluma namhlanje ngiyacela ukuthi ke ungene lapha yana ke ezasekhaya network uzobeke usuyangithola ke uxoli lapha yala sithi khona ixolisi khona nginabeke kabanzi ngalokho ke esikhuluma ngakho la namhlanje. Ngiyazi ukuthi kunomuntu wesifazane manje ozothi yazi ngendlela ekukuningi ngayo angazi mina ukuthi ngizokhuluma nobani, yazi kunezinto engadlula kuzona and angazi ngizoyikhuluma nobani, ezinye zenzeka ngalesikhathi mina ngiseyingane ngangakwazi ukukhuluma nomuntu mhlambe nakokunye wakhuluma naye lowo muntu loyo indaba yakho wahamba wayokhuluma ngayo la singazi khona wathi usuyahamba emgaqweni usuyezwa ke sekukhulunywa ngayo leyo ndaba ekubeni wayikhulume nobani nomuntu obukade umthemba. So mangabe uza la kuxolisi khona sizokhuluma ke ngezinto ezikanjalo mhlobo wami, la sizothi khona cough it out, sizokhala sihleke sijabule kodwa egcineni siyazi ukuthi ke zonke izinto zizogcina sezilungile. Ngiyazi komunye uzothi sisiqoli ngiyasaba mina ukukhuluma ngeenkinga zami abantu sebengigilile. Yona nje indawo eright le ozokwazi ukuthi ke ukwazi ukuthi ubhoboke ngobani sizobeke sinabo even nabantu abazobe besilalele bazobe sebeyasitshela ke kangcono ukuthi ke sisi yazi mangase wenze u1 no2 no3 uzobona ukuthi empilweni kuzoba njani. Baningi abantu abadlulile kuleyo meko leyo odlule kuyona bathi bayaphila namanje. Ngizokwenza example nje ngami njengoba ungibona nje la ngiyakhuluma manje ngithi ziningi izinto engidlule kuzona, ezinye zazi izimo engidlule kuzona I think abanye abantu bebengeke baze badlule kuzona mhlambe ngabe kade bafa behluleka ukuyibekezelela. So yabo mangabe ukhula ziningi izinto osuke udlula kusona osuke udlula kuzona, angifuni uqamba amanga ziningi. Eli mangabe ngiyibuka lento ngiyabona ukuthi mangabe ungakhulumi ngayo we know ukuthi umuntu wesifazane njengoba ekhula uyakhula. Mangabe usukhulilwe lapho uhamba emzini abantu uyogana, mangabe ufika emzini abantu uyogana funeke wakhe manje owakho umndeni. Mangabe usuwakhile owakho umndeni kunezinto ke ezihambe zivuke. Sithi mangabe ivuka uthola ukuthi usuyikhiphela naseyinganeni, ingane seziba nazo neengane uba ziba nedepression nani because ingane awukwazi ukukhuluma nayo ngenxa yezinto wena obukade udlule kuzona. So mina ke ngiyiproduct ngizosho njalo ngiyiproduct yezinye yezimo and kunama decision engazi ngagcina sengiwenzile angekho right because of leyanto leya engadlula kuyona. Kodwa mina okungisizile ukuthi ngibe nabo abantu engikwazile ukukhuluma nabo ngabhoboka ngakhuluma yonke into ebikade lokho engihlupha noma ngaka recover kahle, but mangabe ngezwe ukuthi khona into engekho right la kumina ngiyafona ngithi yazi yazi ukuthi nokuthi yazi ukuthi kuye kuthiwe ke kwabanye indlela ibuza kwabaphambili, nakhona noma sesibuza kwabaphambili abafani kodwa nje iba naye lowo muntu lo ngaba mhlambe umama umfundisi wasenkonzweni, kungaba usister in Christ umuntu nje mhlawumbe ovele wahlangana nawe ungamazi ungamjwayeli uvela ukukhuluma nje ngoba usike kwazi vele ukuthi lento yakho zokuyikhuluma ngeke azahambe xoxela omunye umuntu mhlawumbe wala ngakina umazi vele mhlawumbe nawe bese xoxela omunye uthazi ngihlangane nomunye usisi waxoxa into ekanjena ngabe nami seliyakhuluma wabesethi yasisi ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi ukhulume nami ngalento ebengade ngidlulisa kuyona. So as ixolisi khona ke I am here for you ukuthi ke sibhoboke bafethu, sibhoboke ukuze sisingeke size silimaze abanye
abantu cause the more singayikhulumi lezi zinto is the more silimaza abantu abasuke bela eduze kwethu. To avoid yonke lento le, let us cough it out. Asikhulume konke, sithukulule konke. Yabo. So mawukuthi ke lukhona udaba uthanda ukulusho noma udaba uthanda ukulukhuluma, ungasifonela ku 061 401 7076. Kukwena ukuthi uyathanda yini ukuthi uze la, or else ungisendele i-voice note yakho, sizoyilalela i-voice note yakho bese sibake nabantu abazokwazi ukuthi bakhulume ngalolu daba lwakho ositshelile ngalo. Nakhona futhi ungangazisho even igama lakho, ngasho ukuthi ke ucela ukuba anonymous cause ngiyazi ukuthi nabantu abanenkinga enkulu, mhlawumbe omunye uzothi mase uthi uyayikhuluma la once wamention igama bese asho ukuthi hayibo nemzwile usibanibani ukuthi kade ethi kukwena ukuthi igama uyalisho noma ke uzoba anonymous. By doing that thina sobe sifuna ukuthi ke kusizakale wena ukwazi ukuphila kahle ujabule, ngoba lezi zinto lezi esizigcinile la angifuni uqamba amanga, zikwenza ukuthi ube bitter, zikwenza ukuthi uhlezi udiniwe, zikwenza ukuthi noma umuntu omangabe ekhuluma nawe ethi uyancokola wena into uvuyithathile serious because of leya nto leya. Yabo. So nje asenze nje kanjalo bafethu. Kokunye futhi liyatholakala lapha ya ku Fly Radio phakathi namaviki, ngingena ngo11 to 1 o'clock lapha ya ku AM 2 PM connection sisuke ke sinosithera X. Usazokwenza njalo nje mhlobo wami, ngicela ukuthi nje sizojabula sonke. So sharp.